Sibuyile ke njengenjwayelo la siphethe khona Makhos'amakhulu umelaphi wendabuko uyasebenza kakhulu kusiza abantu vele ubizo lwakhe lesokusebenzela ekusebenzeleni abantu ukusizeni abantu ngoba vele waye wafunda wagogoda usiza abantu wathi selapha lamlandi ithongo lambuyisa kulapha kubuye size nabantu nangapha ushuthi nje ubizele vele usiza abantu ngayo yonke indlela. Makhos'amakhulu kunjani? Siyaphila pastor ninjani? No, kuyintokozo uyaphila. Asishaye nje ngafushane le indaba yemimoya noma ke yomoya ngoba ke kunomuntu njengamanje ohlushwa imimoya mhlawumbe aka understand ukuthi mhlawumbe usiza ngalithola kuphi kule moya emhluphayo yabona. Ngaba umoya wedlozi, ngaba umoya wesithunywa yabona. Ngifuna lapho sikubheka ukuthi uma ungathi unomuntu ohlushwa mhlawumbe unemimoya yavela ukuthi mhlawumbe unedlozi yavela ukuthi unesithunywa ikhombo nje so uyakwazi ukuthi mhlawumbe mangathi uvela kunina agcine sizakele umuntu ophethwe ile khombo yesithunywa nedlozi yabo. Asibingelele pastor kwababukeli. Pastor okokuqala uyuthola ukuthi siyakhona ukuthi simsize umuntu ophethwe yimimoya ngoba imimoya yohlukile pastor. Umuntu imimoya inezigaba zakhona nangamagama futhi uyathola ukuthi umuntu uphethwe umlozi uphethwe isithunywa uphethwe ifemba uphethwe idlozi uphethwe umundawo imimoya ke lokho yonke ekhona la ekhaya nokugedla kulesimo ke pastor sesithunywa okokuqala into ebalekile eningaze ngithi abantu bayenza ibe yimistake enkulu. Idlozi pastor nesithunywa kuyinto ehambisanayo kabili. Awukhona ukuthi uthi mina ngizothatha umndawo kuphela bese sithunywa usishiye emuva. Ngoba isithunywa yesona pastor sihleze sigijima kuqala phezu kwesimo somuntu sempilo. Ngisho emathongweni pastor yisona esihleze sokukhanyisela kuqala. Uyayibona? Ifana nokuthi uwonile edlozini lakho pastor ngenza umzekelo. Kodwa isithunywa mangabe umuntu uyamcheka ukuthi kuhamba njani phezulu kwesimo sakhe sempilo uthola ukuthi idlozi lona selidinekile lidikilile kodwa isithunywa sona pastor sawuhleze sihleli njalo kuyinto enjalo pastor. Okay, kusho ngamanye amazwi isithunywa asheshe isicunuke njengedlozi. Yebo pastor. Lithi noma licunuke idlozi kodwa sona siyasala sibe khona. Yebo pastor simmela umuntu waso. Isithunywa sinjalo pastor. So usho ukuthi ngamanye amazwi la uma ungathi umuntu unalenkinga le yokuthi idlozi mhlawumbe selicunukile uma sesenesithunywa nakwazi ukuthi ngamlekelela bese nelokhuza nikwazi ukuthi mhlawumbe niphinde nibuyise lesasimo sedlozi selicunukile kusebenzisana naso isithunywa impilo yakhe iqhubeke ngoba mhlawumbe vele uma selicunukile idlozi usho ukuthi impilo yakhe suke sinabo kuphazamiseka isihambi kahle. Kunjalo pastor ngoba idlozi maselidinekile livala izinto zomuntu pastor. Kakhulu liyabopha uthola ukuthi nawe uyabona ukuthi manje akusahambi kahle ngendlela eqhela ukuhamba ngazo. Kufana nokuthi pastor uthola ukuthi umuntu ogadlwayo. Sele gadlwa manje ngisho nasemndenini kukuningi pastor. Kodwa uyakhona ukulwa umuntu osebenzisa imithi umkhulekele pastor. Kuphakama isithunywa sakho sikulwele ngoba ngithi la muntu yena ugadla ngani ngemithi wena ipower yakho kuuthini uthandaza ukhulume nesithunywa sakho lokho ke pastor kuyizinto ezohlukene ezingafani injalo mina ngithi emntwini mangabe unedlozi nesithunywa ngicela usihambise siqonde ngoba ngeke ugqoke isihlangu siphakamile bese ugqoka iflat shoe injalo pastor. So ngamanye amazwi umusho uthi umuntu akagqoke ihlangu ilingana. Yebo. Usho ukuthi umuntu uma enedlozi akaliphakamisa idlozi nesithunywa siphakamise. Ngesikhathi esisodwa pastor kuhambe kahle. Kuqonde kanje. Mina nginedlozi nje. Yes, injalo. Umntwana wedlozi. Ashiye lesithunywa asiphakamise. Yes, ngoba phela pastor ngeke uphile ngedlozi kuphela. Ngeke pastor uphile ngedlozi kuphela mawumuntu nje kunoNkulunkulu kunedlozi umveli nqangi kodwa
oyena muntu pastor oyimpatho yempilo ngisho amadlozi akhuleka kuyena kumvela inqaki ngoba uye umdali wezinto zonke. Mangabe wena uthi umuntu mina ngiphila ngedlozi kuphela, ayi pastor angasi, kodwa ke bakhona abenza njalo. Futhi ngeke ngibakhulume kabi ngoba mhlambe kuyindlela bona abayiyo, kodwa nje mina ngendlela engazi ngayo ngokumina kuhamba kanje kabili. Ngoba mawunedlozi, idlozi kwalona liyakhuleka pastor, idlozi elihamba nezithunywa likhuleke, liqhaqha izibopho ngomthandazo, athe fika umuntu noma uze ngani kuwe, kodwa idlozi lona pastor likhuleke because it's breaking less evil spirit elisilibonayo ukuthi siqonde kuwe. Injalo pastor. So umuntu onesithunywa akasesinesithunywa uyakwazi ukuthi mhlawumbe umsize lo muntu nje yena mhlawumbe siphakamisa yes. Uyakhona pastor kakhulu isithunywa phela somuntu uyasiphakamisa bese uzenzela imfanelo zakhona. Injalo pastor. No, seba kakhulu uzwileke nje mbukele ukuthi into ebalekile la esiyibonayo kwingqondo yethu ukuthi kubalekile ukuthi uma umuntu unedlozi nesithunywa sakho usiphakamise usebenze konke ngokulingana, ungasimi ngokodwa uma begadle lokho kodwa noma aqhele lokho kodwa futhi sowusele ungqunu wena. So uma kwenzeka idlozi lakho mhlawumbe licunuka isithunywa siyasala, noma kwenzeka idlozi lakho sebezama ukuliphendula ke belithenga kodwa kukhona okuyosala ngenxa injalo pastor. Yes, zama ukuthi ke dibane nanto efana noMakhos'amakhulu uhlale nabo phansi. Abantu abazama ukuthi noma bebhizi beyinikeza isikhathi sokuthi belalela udaba lwakho, belibheke, beliguglishe lapha esimeni semandla, esimeni somoya, babone ukuthi ithini imimoya, uthini umoya, lithini idlozi, lento yakahlanganiswa kanjani bese yahlanganiswa ke ukwazi ukuthi usizakale. Nawe nje onesithunywa sukuma ke si-align kahle isithunywa sakho sisebenze, ushilo Makhosi uzwele, inombolo ikhona. Siyabonga kakhulu Makhos'amakhulu nje ukuthi uyihluphe, sihlale phansi sixoxe, ubeke eminye imisebenzi ethala nje ukuthi lokho akwekume. Yebo pastor. Siyazi ukuthi futhi njoba sikhuluma nawe siyazi umuntu osoka emhlabelingana vele. Yebo pastor. Usuke isentable yakamhlabelingana benibhizi ngomsebenzi, benibhizi ngawo umntwana wakho lapha nomphothula. Wow, suka khona siyazi usuke khona wabheke ePietermaritzburg. Wasuke ePietermaritzburg la isentini. Funa kusasa futhi uvuke ubuyele eSt Cape umsebenzi ubuyele. Konke lokho kudinga isikhathi kodwa uyakwazi ukubalansisa. Lokho nje kodwa kusho ukuthi umuntu vele oyimisela ukuthi usebenze phinde uyinikeze isikhathi nabantu, phinde uqhubeke nomsebenzi yabo. Ngoba abantu bayadinga ukuthi bathole nama-update ukuthi mhlawumbe siyasebenza kodwa awusi-update ukuthi mhlawumbe njengamanje izinto zihamba kanjani. Kunjalo pastor. Kunjalo siyathemba ukuthi futhi mhlawumbe sokwazi mhlawumbe sibe nesikhathi lakho nesikhuluma nawe more often so that abantu bazowathi beyithola ithuba lokwazi kangcono, lokconnecta futhi nawe kangcono. Nginqo ukuthi phela abantu bakwazi ukconnect nawe through the means yama video njengamanje, sibe online, bakwazi ukukhuluma nawe mhlawumbe noma banembuzo futhi eminye bakwazi ukuyibuza lo mbuzo ngenxa usukhona bayahlezi bekubona. Siyabonga kakhulu. Siyabonga pastor nathi ngesikhathi senu nokuthi ke nisamkele. Siyabonga, siyabingelela njalo inkosi. So kwakho nje nambukeli ukuthi wenze show uma ukuthi kunemibuzo uyazi umuntu ofuna umthinte ukuthi muphi ungangabazi ungahesitate uthatha ucingo lo ubonayo umfonele noma WhatsApp yabo kuwe ukuthi WhatsApp noma uyafona kodwa ugcine uzosizakala, ugcine uzoconnecta nomuntu. Inkosi pastor.